Siyabingelela obingelela ngobaba udokotela ngobaba wesize jabulile umfana nje muhle afana nanekhehla lomlungu. Namhlanje sinobaba ozokhangisa umsebenzi wakhe baba uMabhena esicela ukuthi ke abingelele. Ngibingelele ngiphinde ngibingelele nakubabukele emakhaya ngiphinde ngibonge futhi ukuthi ngibe kwi-channel kaBaba uDokotela ngikwazi ukuthi ngiqhube umsebenzi lo engwenzayo ukusiza abantu mavuso lo ovusa imnotho abanye amadoda kwabantu abazalutho. Yini uvuka usujakhile noqoka newspaper nje? Whisky. Ngithethe newspaper. Inkosi manje ubuke sejakhile. Yazi wakhuluma into engikalo kuyindala soyisho. Angifunda into kodwa manje yilo bizayo. Uyuzwela uyabiza doka yini. Hayi sewodwa ke. Kodwa manje ngiyibamba masoyisho ukuthi ayikade uyuzwela. Angiphuthiwe vese ishuthi ku 5 minutes. Baba, une topic namhlanje ethi umule wasekhaya. Kunento ofuna ubatshela abantu ngomudla. Yebo khona into efuna ubatshela abantu. Ngiyakuzwa ngekhehla. Uthi kunyaka odlule ufundise kakhulu ngemvovo lemali. Yebo baba. Ubuthini? Ngibafundise kakhulu abantu kwenyaka ophelile ngomsebenzi wevovo. Obekade kuwumsebenzi bekwakhela abantu. Asekade sebesuke sebehlukanisile. Sebefuna ukuveza abantu kahle bangobani bafuna sebeyazi futhi ukuthi yini into edingakalayo kahle. Le ivovo wathi imali hawo angithi wathi khona elvovo 100 khona elvovo 200 liqala ku10 kuya ukuthi ufuna kuya ukuthi wena ufuna ivovo emalini. Hayi le right qala ku10 20 50 100 200 nemali yakho na ke futhi ayifani ihlukile alevova to uthi kodwa ke manje nginiphathele icode iqanda isivalelweni semali uthini necode ngiphethe icode babudoki ngiphethe icode yami ngiyiphethe yile esuke seyizocontrolana nawe ngendaba yemali. Okay, ngoba wena uthe udinga imali uma ungafuni ukwenza yonke lento leningi eningi yenziwa uma uzofuna ukuthi ungene emalini yonke leyo nto ngikunikeza icode ngoba icode udemanda kuyona yonke into. Iqanda likhona iqanda to iqanda noma igoncu yiladuka igoncu igoncu ngeke angithi umuntu esikole abone into okukhulela emakhuzeni futhi ibuye inkinga. Angithi esikoleni uma uthole u0 uthole iqanda uthole iguncu. Mina kwaku 1984 esikoleni ngifunda lana eMqanjela Primary School eNtuzu. Umisi kwakwase ngwagwane owefundisa wabhala ke lana ke ukuthi ke 5 minus 5 awu lula leyo nto leyo wangikhomba wathi yazoma athi iguncu yo abahlekana bathi uthi iguncu iponda esikole ngabizwa uguncu wacishe abafana iguncu kahle nje uguncu uthola iqanda ukusho ukuthi uthola u0 kodwa futhi kwakuyiyona anzi kwakuyiguncu vese iyona ukuthi ijule kakhulu ngangibuza ukuthi lana iqanda lokudla noma ukhuma ngeguncu ayingeke doke ngeke iguncu lunuka kakhulu yingeke le nto leyinzima kakhulu yabona makuthiwa sekushayela izinto lapha yabona iguncu kwakufika ubika gogo la ngezansi kwengadi labafana kwakunokhethe gogoye babekha khona angazi babedla imbeve noma benzani lapha ubuza uthi wesiyabonga awubheke benzani labafana lapha hayi ngithi mina benzana ngazi na ukuthi benzani bese ngithatha iguncu ngazi ukuthi nje ngizoma kunene ngade yagogo etshala amazambane ngasena ngaqhama ngakuyona ulishaya isiqokeni azabaxoshe ngizangaxoshe ulishaya isiqokeni ayemphatha phakathi lingafakiwe lutho hayi iguncu nje kuphela hayi
Hayi awubaxoshi. Hayi. Akekho ubuya. Hayi ngeke. Awu number 1 kusho abantu engathi nginegunci. Sebefuna ukukushaya. Ukushaya. Kahle uthi ngayiqanda. Likhona iqanda babudokotela, likhona iqanda ngiyalikhipha. Ngiyalikhipha iqanda ku-1500 nje kuphela. Okay. Ngikushayela umsebenzi weqanda. Hayi ngiyawushaya babudokotela. Iqanda phela yikho into eclean njengeqanda. Uma sozokhuluma ngalezi zinto lezi esizenzayo ezithinta imali, shesha kakhulu kweqanda. Akushesha kakhulu kweqanda, kushesha kakhulu kweqanda. Yeah, isivalelwano semali sisekhona. Sikhona isivalelwano semali. Ngeke ngabachazela ke ngesivalelwano. Ngeke ngabachazela ukuthi isivalelwane umuntu osaziyo ngesivalelwane uyakwazi ukushesha ngibambe ukuthi ngikhuluma ngani. Ngoba nje yabona ithini? Ithini la fish? Ithi noma ibhekile. Hayi selikhona ibhekile livulwa kanje. Phela ibhekile ufuza ngala maheyo. Uyazi ngapha komakhuzini kukhulunywa enye into nje bakhulume ngentala bhexe usale wedwa ungazi uyazi ukuthi lela gama nothi intala bhexe lasemakhuzini kuphela ngikaze kulizo kwenye indawo. Ibona abakhuluma ngentala bhexe and bese bebuya kodamba ngeke bakutshele lutho bese kuqhama ngedasi lephuphu. Ayike mina ngathi hey labantu basethi bakhuluma into yabo bodwa nje ubone ukuthi ayingeke. Ngithi mina yini intala bhexe ngisamncaneke ngoba basale kuphuma nje uthi omunye ungangibumbi kuze ngibone ngeke uzuze bakhuluma ngayo. Ngeke ungangibumbi ngize ngibone lelo gama lihlangene olazi le ndawo ngeke uzulize wena ndawo kwenye indaba bacacisa uze uthi ukukhulunywa lapha kuyahlangana uma ubonakala nongena wakho nobona ukuthi ungakwazi ungalaleli kune language nje yakho ngeke uzumuze nje uzumuze nje. Kahle ngifuna sikhele ngenele kwezivalelwano kumuntu namanje osafuna izivalelwano uthini ke kumuntu osafuna isivalelwano sikhona isivalelwano ngiyasikhipha isivalelwano semali hayi sokufuna ikunjani inyosi isivalelwano nje straight semali lesesikhuluma ngazo lapha engikwazi ukuthi ngikwakhele kusona ngiyakwazi sidinga umuthi musakha mina mangisakha ngakhela yena umuntu sakhiwa ngawo vele sakhiwa ngawo vele athi kusuke mhlawumbe kuhlelwe ngomthandazo kuphela sikukhandela nje lo muthi lo sikukhandela sikwakhele bese wona usitholele ithini la fish noma la bhontshisi lonke kodwa kube into edliwayo kungabi mhlawumbe la jama akube lento ephekwayo edliwe. Hayi masikwakhele hayi ngeke phela ukwazi uqaphela ithini leli la fish mold sike ngombese ulisika kwakhike namazenge kule ndawo sokudlula kuyona bese uyibuyisela phakathi le yanto bese ngithi keep ngeke uzoyikhipha ngeke uzoyikhipha ukuthi ngibuzwa kwaye ukuthi yakho ngoba inyanga eningi ziyakhuluma nje ziyawaka ngiyazibuza ukuthi inyanga mekuthiwa zakho umuntu azikhande ngane embiza nje yokuvusa amabele njengoba amabele abo nje uphaca ngathi ayibeke phansi ngathi uphaca bephara ngoba phela inyanga ziyawazi njengoba inyanga zihlezi zikhulisa yonke zikhulisa manje into azike siyakhela phela umuntu okukhulisa amabele libesene lime nje lime ngoba manje uzoshaya kodwa lizoshaya mengizoshaya le akawuphuze lokho ngashaya Noma ngizoshaya nje ahamba uphuza lembiza yakhe limi ibele lethi. Banizoshaya kuphela. Mase ngicela. Bazomshaya abanye. Noma lokuthi bawakhe kwakube iphapha. Ihamba nawe le babuye. Mufika uphuza. Mebuye nje asebe kahle abasebe kahle. Ngiqede. Kodwa uqalile. Mengiqede nje abuye isikhathi esingana mebu. Abuye kuyile endaweni yakho. Ngeke. Manje yangixaka nje manje. Kwaphela lo ubobuye nje labo ukuthi hayi le manje ngathi uphaqa bephala. Kuse right kodwa bekunje. Uyazi ufaka ubra agoqele ngaphakathi agoqiwe. Agoqiwe noma agoqele. Agoqiwe wathi abantu ngaphela. Ngeke ayikho usize walento lena. Ngeke. Engathi uqhamuka ngemuva uqhamuka. Yazi ngathi uqhamuka ngemuva uqhamuka ngaphambili. Manje shawuza ukuthi uzothi ngiyamnyanyobela. Kanti hayi uyakubona. Uyakubona. Umnyanyulo. Uzothi uqhamuka ngevamedlu lo muntu lo. Hayi. Ikhonto sangisho ngoNtshakazi njengoba uthi kunabantu abathatha uNtshakazi ngicela ukuthi bangithinte kule nyanga. Uthini bantu?
isikakhulukazi labasebewuthathile ngoba khona nje abawuthathile but ngifuna ukuthi bazike manje ngoba kukhona abawufunayo esebazi ukuthi kunabantu abawuthathile kodwa iprice izoshintsha ngoba kulenyanga nje lengisuka kuyona namanje use 8,500 kodwa next month uzobe so uyashintsha usuthi 10,000 Usapha iPT, usaphatha iPT. Yani Yebhola. Noma yipi. iPirates? Yeah, Pirates. Uma kebhola. Phela abantu bePirates bona bangabe namazinyo ukuthi uma kebhola abazinyo endoda. Ukuthi bhaka phela. Ushaka vele uliwe manje usibopha bhaka. Amafozi athi yawo Pirates awafuthi uthendo dosithela ngemvula nje amathi mayafuna adlula ama-umbrella ikanga webhola nje udede nomkhizi manje sefuna sigqoka ama-raincoat ngoba manje kuwina i-Pirate umkhizi endlini usho ngeke kanani uthi baba asingamakhepha zakhe la mazinyo endoda uzigane wala kamshuka anzange ngibona amazinyo ngizonqontsisa wena uyibona ibox labetshisi nje kanti wona uthi abona la beyithi ibox labetshisi awathatha athi athi usekuhlangana kahle ake siyikhuluma lento ngifuna siyilungise lento sidlule kuyona lento yomule akuyona isithwalo awuchazele nje ngomule umule babudokotela abanye babihlambe nokwethuka mase sokhuluma ngomule umule awusona isithwalo kodwa moke wawuthinta kwakho into yenzayo ngawo uba ngaphezulu nakwesithwalo usho nje isikakhulukazi mawukuthi mhlambe bowulungisa into efana mhlambe nomsamo wathinta umule ongaphezulu kwayo yonke into uma uzowuthinta kahle ngoba noma uzowuthinta kabi futhi ungabaqeda abantu ekhaya wekhe inhlupheko ngeke iphinde phela umule nje masikhuluma ngomule ayisikhuluma ngento ekude kakhulu ekwakheni makuthiwa sizokwakhela umsamo bese sekuhlanganiseleke lezi izinto lezi sike sisho kahle sinike inamba usivalelisa inamba engitholakala kuyona ithi 062 3228297 uMavuso lo ubaba udokotela baba sizojabulile sibese nobaba uMavuso uzokhanyisa umsebenzi wakhe topic yakhe bithi umule wasekhaya siyabonga